This is no 2010 Sharp Eye channel. We are here at Lucas Moripe Stadium. Mamelodi Sundowns just lost to Orlando Pirates on penalties. MTN 8-second leg semi-final. Bafo kunjani bafo? Bathi unqobo 2010 Sharp Eye Nazo TV bafowethu please subscribe bani sipho umfowethu support bafo masigcinana eOrlando si prepare a trip to Pitoli ngiye ngathini wena ngithe we are coming here just to confirm a venue phela ngithe we just to come here to confirm a venue, final venue, and I think now PSL ESCO, please don't delay Orlando Pirates Football Club, give us a venue. We want to make arrangement to booking flights, basi, istimela, amatekisi, even the Uber. Paris is too rich. Yeah. But for the team made a trip to Spanish. Now the Mexico Spanish is back again. And no one obekabango kuti Spanish spirit is so. And what I like itomaga MTN 8. Yeah. A spirit is a pirates. But for ukuqala nje bafo ngifike late kakhulu ngoba emtirweni ngishayise 10 past 2 ngibonga udriver wami umrembula Debza social hlala la social nguve esine business job nalo ngapha eSoweto. Hayi uTemayita ndoda mina ngigodwa ngiyekhaya uthini kwabe ngizongathi utawufusaye egamini ngithi mawungawa iduye ekhaya wathi ayasambe ngithatha igoli malingena bafu lingene ngilinde enye out bengarrange na iticket ngithenge eloqala bafu bese ngivele ngifikile la kushuthi ngcono ungalibona ngale loqala bafu bese ngivele ngifikile la siphikisana nabalandeli bebekuzanga ngoba kugcwele bafuna ngaphandle abantu bengena ukuthi hey man ngithi mina mhlawumbe ngenze ukuthi apolice kwathi hayi jwaka uthi siphuthume kule nto kushuthi bebeyibukela bathi hayi jwaka kahle sumoya akuwena bathi out kusePitori la bathi awubafowethu ukhona into yakhulunywa isilungu mina ngifundile what sithini isilungu ngithi bathi isilungu sithi ladies first nazo ngilinde nje mina namakhathakhatha wami ngisala ngaphandle mangifika la ngaphakathi bafana zoshintsha izinto ngempela ngithi mangifika ngathi ngingadabukisa nje maphakaniya ayenziwa lento Pirates izobuya lana wa here to confirm a venue bavozakala ngibonile emva kwepali lapha kwesikazodwa khoza kwesikazodwa the spirit of Zodwa Khoza bafo the spirit of Zodwa Khoza hawo bafo ake ngiqale nje ngidla kwi Sharp channel bafowethu ngizocana ngiculise sondela zama sondela this is no, it's up to you come zama come no yakhe no ngeke lo muntu wesifazane come zama come get respect what knows get respect to the Khosi family, to the best friend of Iron Duke, the doctor, the one and only Queen Jessica Mtaunge. Happy birthday, Queen. I know your later best friend Zodwa Khoza, and in the spirit of that hair, and I'm trying to go to lwakho lamabeletho ayanyakaza amathambo sithi kuwe happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Hip hip hooray, rise Khosi, rise Khosi. Happy birthday Jessica. On behalf of supporters. Number 1. Situnwele luthe tatwethu. Number 1. Bafo. Yonke bengifunela uzama. Ngiyabona ukuthi akangenanga namhlanje kuma social media. Abona baba kwenzakalana. That's why mina ngiye ngayithola. And on behalf of inyanga yabo mama that's why ngithi akasondele ngoba uJessica shuthi ubusiseke kakhulu mayizalwa ngenyanga yabo mama. Yeah bafo. Ayizakhala sayibonga ichannel yenu bafo ukuthi ninikeza abalandeli ama opinion wabo umlandeli akhulume elingaphakathi lakhe angaphosa amabhodlela engakhonjwanga ngasibham and sicolise on behalf of abalandeli bePirates siyaxolisa ukuthi masifika la ePitori ibehavior yethu yokushaya ingoma kushaya neSundowns abalandeli beSundowns base bamislide isupport sibona sebejikijela izinto egroundini bakhomba ukuthi manje bese kuyini players versus supporters asiqondile but we know that ukuthi uma sishaya iSundowns okulandela ukuthi uKadoso the job
is going to over. It's going to over. Yeah, now is jobless. Okay. Ngangishilo ngathi ngifuna ukubona ukuxoshwa abanjani kwa Sundowns. Is it blacks only or even whites? Uma engenzanga kahle uyaxoshwa. Naku sibukile. And nhlezi nivarishafula nje. Yakhuluma nabashaya ngosaleng. Bashintsha uRulani waphezulu. Uyawuma nqoba shona phansi. Nabaphinda uRulani wazakamba isikhwama. Nabashaya Nedbank Cup. Yebo. Uzungu wahamba bafo engwaziyo iSundowns kwi competition. I think iPirates and Chiefs sezayeka lento kuba competition. Manje iSundowns cacile ukuthi umqeqeshi mayifikwa utshenwa ngePirates, utshenwa ngeChiefs ukuthi once wenza iphutha. Washawa labo kushuthi akho lutho ozosinikeza lona. That's why sesazi ukuthi umsebenzi kaKadosi uphelile kusasa ama big news. Babiza bathi ama breaking news yami. Sorry abantu beEnglish bafowethu. Kusasa ama breaking news. Kadoso ubuyela high. Ubuyela ngakubo hamba khaya. Sibongile iservice yakho Kadoso eSouth Africa na kwiPSL. Thank you. Danko, siyabonga bafowethu. Danko bafowethu. Congratulations sokubona eThekwini kwi-final. Akwenjalo. Nazo. Akwenjalo bafowethu. Ngiyabonga. For your soccer updates and breaking news, please visit www.ngoba2010sharpi.com.